Sanibonani. Kuzona zonke indawo kumagumba amane omhlaba ugogo ucele uyabingelela ugogo ubuyile. Ngibingelela bonke abantu kuleli zwe lase-South Africa kuze kuyoshaya ngaphesheya kwey'lwandle emakhosini. Ugogo ke ebuyile namhlanje. Ugogo uthi-ke namhlanje akakazokhuluma ngey'nkinga ey'bhekene nawo wonke umuntu njengamanje. Abantu balokhu bekhala gogo awusasibheki thina ubheka amadoda. Amadoda iwona ney'nkinga ey'dlula kakhulu. And amadoda iwona lawa eniwafuna kakhulu imali lesizokhuluma ngayo njengamanje. Ngoba nje indoda mayinganamali, awunayo imali. Ibe nemali indoda, awunganelisi. Ugogo-ke namhlanje uzobhekana nani-ke ukuthi njengoba uhlezi uthi nje awunayo imali usendodeni, akuwenze yakho-ke nawe imali njengamanje. Ugogo nje uzogibela kunina nonke ukuthi umuntu onenkinga ngoba nihlezi nikhala ngemali. Imali asingayibheki emadodeni kuphela. Sekhona namadoda gogo ukunginikeze umuthi phela ukuthi ngikwazi ukuqonywa abelungu ukuze ngikwazi ukuthola imali. Ukuzenzele yakhe imali. Ugogo njengoba ekhona-ke manje ubuyile ugogo. Uthi ake niqale kabusha njengoba unyaka uqalile-ke. Sizoqala-ke siyabangena-ke njengamanje unyaka uqalile. Awukusebenze nje eyakhe imali. Wena othi mina imali ayingithandi izokuthanda-ke njengamanje imali. Imali mina engifuni izokufuna njengamanje-ke imali. Wena uyagembula-ke phela usebenzisa izinto uthola imali. Wena uyasebenza imali awuyazi awuyiboni nanokuthi uyenzeni imali. Wena uthi mawakade uzohola ufisa ngathi ngahlehla idate yokuthi uhole. Ngani ngoba imali yakhe ithi ingena ibe ukuripota 00 ngani ngoba ziyahamba imali ziye ey'kweletini. Azingahambi imali ziye ey'kweletini akuphele lokho. Awukuthi njengoba uqalile lo nyaka usebenze kanzima njengamanje wenze imali ubone ukuthi uyenze ingakuphunyuki imali. Ayihlale imali esandleni sakho. Ayingene imali kuwena. Njengamanje ngithi imali ayingene kuwena. Ungabalekelwa imali. Ungabalekelwa nje ayifune wena imali. Ayikufune nje la ungakhona uyithole imali. Kuthi makuphela lo nyaka lo uphele kubonakala ukuthi wenzeni. Musa ukufisa ngisho ukuresign emsebenzini ushiye umsebenzi ngenxa yokuthi awunaso isiphatho semali. Kuyenzeka ukuthola ukuthi isiphatho semali leso hayi ukuthi ngoba ungenaso kungenxa yezinto ezenziwe. Kukhona ubumnyama, kukhona amathunzi, kukhona abathatha iy'mali zenu bayisebenze. Zonke lezo zinto lezo kugcina abanye abantu uthola ukuthi umuntu usethatha ngisho intambo useyayilengisa umuntu. Ngani ngoba iy'nkinga sezinkulu, iy'kweleti ngapha nangapha. Wey'ngane zami namhlanje ngithi ake nivule amehlo njengoba unyaka nje uqalile. Awukuqale kahle unyaka. Uthi uma uphela unyaka uphela uhleka uphela ujabula. Awuthi uma udlula egaraji uthi uma uyibona leya moto uthi uyaphela unyaka ngiyeza kuwena. Uyezwa leyo mali ikwazi ukuthi isebenze. Nikwazi ukuthi imali umuntu akwazi ukuyibeka. Ikwazi imali ukuthi enye yenze enye. Khona abantu bamabhizinisi la. Abantu amabhizinisi wabo afile. Amabhizinisi wabo awasebenzi. Ake nizame ukuthi nithole izinto. Thola into yokudonsa imali. Geza phela wena donsa inhlanhla phela wena. Awukube clean awukususe zonke izinto eziyichitho. Bese ugogo yakunikeza-ke leli khambi leli ozokwazi ukuthi udonse ngalo imali phela ikuthande. Uthandeke nje. Uthi uma uhamba nje wena kube umzimba ukhala imali. Ugogo-ke yilokho njengamanje eze nakho njengamanje. Ngithi nje ake siwuqale kahle lo nyaka siwuphethe kahle wey'ngane zami. Sithi uma siwuphetha kahle lo nyaka lo kube kubonakala ukuthi imali nisebenzile. Ayikho ingane yami kulo nyaka ezoba uLazaro. Zonke iy'ngane zami makuphela lo nyaka lo ngifuna zifane nezinye zithi siyabonga gogo Cele. Siyabonga gogo. Kuningi-ke bayazi-ke ababongayo ukuthi babonga ngani. Lokho ngeke size sikukhulumela kuyimfihlo yami nogogo. Nawe uyobonga ngalokho oyobonga ngakho-ke. Ngiyabonga-ke wey'ngane zami ugogo njengamanje uyanithumelela ngophepha uya-order.
ugogo uyeza la izwelibovu eThekwini uma ufuna ukubona yena ugogo straight esigodlweni ugogo uyahamba eGoli uyanivakashela laba abasuke bemdinga ugogo makuphelile inyanga nje ugogo uyabheka eGoli ayosiza laba abasuke bemdinga ningaphela amandla ake nisukume yekani ukuhlala phansi niyekelele yekani ukuhlezi nikhala umuntu athi anginayo imali ayingifuni imali ayingithandi njengamanje izokuthanda-ke imali wena oda kugogo wena woza kugogo wena WhatsApp ugogo nansi inamba 0722 155 137 0722 155 137 uyamWhatsApp ugogo uyamfonela ugogo awufaki imali kaPep awufaki imali eShoprite ucela i-account kagogo awuyifaki noma ikuphi awuyifaki imali ungakhulumanga nogogo ngiyabonga nginifisela okuhle kodwa wey'ngane zami impumelelo makhosi